Ungayenzi lento leyo yokuthi-ke njengoba wena uxabene nomngani wakho, njengoba nixabene ngingazi ukuthi nixabaneleni, mina ngingazi lutho ukuthi nixabaneleni. Bengingekho khathi nixabana ninodwa. Kodwa ngiyacela ungayenzi ukuthi nami nginyanye lowo muntu ngingazi ukuthi ngimnyanyelani. Indaba yini angingeni mina, nixabene no-2, mina bengingekho lapho. So ungayenzi ukuthi nami nginyanye umuntu ngingamyenzanga lutho. Ngeke nginyanye umuntu ngingaxabananga naye lutho just because ukuthi ngiprove ipoint ukuthi ngijabulise wena njengomngani wami. Angeke ngiyenze leyo nto leyo. Uxabane nawe akaxabananga nami. So manje ngeke ngiprove le point ukuthi mina ngijabulisa inhliziyo yakho njengoba wena uxabane naye ungakhulumisani naye, nami kufanele ngingakhulumisani naye. Ayisebenzi kanjalo. Akaxabananga nami, uxabene nawe. Ngiyabonga.